nawe mhlambe ukuphawu ukuthi mhlambe kukhona nawe mhlambe obungakwenza kulesigameko esike sasibona mhlambe ke besushu mhlambe ukuthi mhlambe ngokuphawula kwakho nje mhlambe ubungathini lapho uDuma khona ukubonakala khona ehlwitha mic lapha na kuNdlunkulu wesizwe sakwaZulu. Uyabona nje ke lento eyenzeke lapha kwaXeza. Yeah. Bekungamasimba namanyala. Hayibo. Ngiqinisile. Mina phela isiZulu ngesikhuluma nje. Yeah. Lento eyenzeke lapha kwaXeza bekungamasimba namanyala. Ngibe kukhona ngishula matela. Yeah. Kukhona inkonyanga. Yeah. Abanye kake babona. Bekukhona ngishinyo somhletshe abantu abadala ade behamba nenkonyanga. Abantu lapha lento eyenzeke nje lapha kulimala abantu kwachithika igazi eduze kwesihlalo sesilo. Uyabo leyo nto leyo thina njengoZulu ayisiphethe kahle. Kufanele ukuthi ngokomthetho ke kube khona lento okuthiwa i-disciplinary committee yokuthi kwazi ukuthi abantu abaqalele yanto kuyenza kubona kathi ubani umuntu ongahloniphanga le yanto lena kuhlala naye phansi akageze isihlalo kaphinde futhi egeze igazi mabe ngafuni ukuthi bebe namashwa ngoba ngalesikhathi kuchitheka igazi ngawe umholi kulimala abantu ngawe umholi lokho uba namabhadi awenzeki manje ngalesikhathi amabhadi usemandleni isikhathi sihamba uvelelwe izinkinga ungayicabangi lezi inkinga zivezwa yini manje abantu fanele kwesinye isikhathi bengangithathi ngokuthi kwesinye isikhathi ngisiwengu noma kanjani ngithulile futhi mangahle ungayinaki lento yokujula kwami ungayilandeli ngoba angedeleli anginaqhubu futhi ngikhuluma nje iqiniso ngihlala ngise entweni eyiqiniso ngani bengihlala nobhejane ephuma esiqiweni futhi ube ngithandela ini iqiniso. Uyabona lento eyenzeke lapha elunganeni kwaXeza. Le ndawo iyahlonishwa le ndawo yaXeza. Indawo yamakhosi leya. Futhi le ntaba leyana intaba yomthandazo. Le ntaba leya. Ingonyama bekhule kwakuyo le ntaba leyana inomlando le ndawo lena ade kulungana. Bese kuthi kufika nje izingane ezincane ngoba isaphathiswa amandla bese iqwebhana eduze kwesihlalo. Kukhona ngisho abaholi abadala, abaholi abakhulu abaphethiswa. Lento lena eyenzeke lapha iyihlazo iyichilo futhi iukubheda futhi iukudakwa nje le nto le eyenzeke lapha nginichazeleke njalo mina ngoba ngisho amabhida ngangayisho le nto iukudakwa le nto le ngeke kube ukuthi kukhona eNdlunkulu eduze